Sometimes I will get discouraged but not defeated. I'm cast down but not destroyed. There are times I don't understand, but I believe it's turning around for me. I've had struggles and disappointments. There are times I felt so alone. Sometimes with my friends, they let me down, but I still believe it's turning around for me. You know why? Because I can see the breaking of day. God is making a way. A chance is coming for me if I stand strong, because I know it's turning around for me. I want amazwi amilaw, amazwi nga Sean Mitchell ethi it's turning around for me. Iyona ngoma esingena ngayo la kwi-Sound Doctrine Hub khona la kumsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at heart. Ngingahambi ngedwa, ngihamba nomkhathini kanye no-Anele Kamhlongo elapha eNkinobheni esenzela yonke into ukuthi nawe olapha ekhaya kwi-Facebook page yethu uyakwazi ukuthi usibone sixoxisane nawe. Mkhathini sabona mfoka baba, ayithembe nikhonze kahle nanamuhla. Yinhle inkosi ifanelwe udumo, siyibonga kakhulu mfundisi, konke kuhle, inomusa kakhulu kuthina. Uthi uVashon Mitchell, I can see ukungenelela kaNkulunkulu ukuthi things are turning around for me. Turning kanjani around uNkulunkulu empilweni yakho kuleli sonto Mkhathini? Kuningi inkosi esenzela khona, emisineke enaso ngathi nokuphambuka konke kwethu. Akasiphathi ngendlela efanele izono zethu, kodwa uyasigcina silondoloze, asinqande kokubi, abusise umsebenzi wezandla zethu, aphumelelise imizamo yethu esiyenzela udumo lwakhe. Muhle. The fact nje ukuthi sisaphefumula Mkhathini, the fact ukuthi sisaphila namuhla, akona ukuthi sinama medical aid nodokotela abaphambili, kuwumusa wakhe nje. That on its own, it not only are things gonna turn around for us, but siyazi ukuthi He is working all things for our good. Asiphinde simbingelele umlaleli osanda kuvula umsakazo wakhe ivuma 103 the adult radio for the young at heart lapha eshowe basithola ku 89.2 bese Donnybrook bathi 105.5 lapha eGlencoe basithola ku 104.2 eNewcastle konke lapha basithola ku 105.6 kanti thenga namaphethele nomgungundlovu basithola lapha ku 103 yes bese bakhona abasithola lapha kwi-Sound Doctrine Hub Facebook page yethu. Basithole bukhoma, siyathanda ke nawe mlaleli ukuthi sixoxe nawe lolu hlelo olwakho akulona lukaMkhathini nami, futhi lolu hlelo namuhla silivulele noma ubani ukubuza noma yini njalo in a month or two siyayenze i-open line Mkhathini ukuze phela labalaleli abangalithola ithuba lokubuza izinto ezibhekene nabo ngqo kwezinye inkundla noma kwesinye isikhathi sibadedele ngaphandle kwaloko esihlale sikufundisa nokucelwa abanye abalaleli ke ukuthi nawe mawuqala ukulalela mhlawumbe uyaqala ukulalela kunento ongayizwa kahle noma ongayiboni kahle ohambeni lakho lokukholwa noma nje insindiso into ongayizwisisi kahle ingacacile kahle noma kunezinto nje even social issues obhekene nazo emhlabeni, ayikho i-social issue engenasixazululo ezweni kaNkulunkulu. Kungaba ubudlelwane, kungaba imali, kungaba kusemsebenzini, kungaba yuphi ayikho into engenaso isixazululo ezweni kaNkulunkulu. Kwazise phela impilo zethu zisesandleni sikaNkulunkulu. Uma ufisa ukwenza njalo singatholakala lapha ku 073 709 1991 073 709 1991 noma lapha ku 086 1010 300 086 10 10 300. Sibonge kuDaviola umfana wenze kahle umsebenzi kusukela izolo ngehora lesibili kuze kube namuhla Mkhathini eyibambile lensimbi ishisa kepha ke
enza ukuthi wonke umuntu akwazi ukubhekana nesimo with so encouragement ngomculo omuhle yena asipha wona uhlele kahle omunye umculo 5 to 5 I mean 5 at 5 ufanelwe udumo ukutuswa kuhlatshelelwe amahubo kuwena kukhulunywe kahle ngawe eindaweni ngeindawo kushunyayelwe izwi lakho kuwena ufanelwe ukubongwa umlo wonke ngayo yonke ingqondo nangawo wonke amandla uNkulunkulu wena kuphela akekho omunye ngaphandle kwakho uNkulunkulu oyise wenkosi yethu Jesu Kristu osinikezile futhi umoya wakhe ongcwele siyakubonga Nkosi ngomusa wakho osibonisa wona njengabantu ekakhulukazi ngokusinekelela indodana yakho ukuthi ize emhlabeni izofa ngenxa yezono zethu yahlawula icala lethu ukuze ngokukholwa iyona sikwazi ukuxolelwa izono sikwazi ukuzalwa ngokusha senziwe abantwana bakho sinikezwe nesethembiso sokuba indlalifa zombuso wezulu siyakubonga Nkosi mkhulu musa wakho uthe usesinikeza indodana yakho wasinikeza nakho konke okunye kanye nayo azikho ibusiso sincishe zona akukho esikudingayo nokuhle ongazange usiphe khona uNkulunkulu omuhle onesihe onothando siyakubonga ngethuba Nkosi lokuba semoyeni sizomemezela udumo lwakho ngiyalikhulekela uhlelo ukuthi lihambe ngendlela enhle kuwena nezoba usizo kubona bonke abalaleli ngikhulekela imibuzo ezobuzwa ama comment ezokwenziwa konke kwakhe abangasindiswanga ubathinte enhlizweni zabo badonsele kuwena Nkosi emseni wakho usilekeleleke masikhuluma noma siphendula imibuzo ukuze konke kulethe udumo nenkazimulo kuwena sikhulekela lezi zinto egameni lika Jesu inkosi nomsindisi amen amen Mkhathini uma usanda kuvula umsakazo wakho siyakwamukela la kwi-Sound Doctrine hamba mina nguDidi ngokaNkosi engihambisana noMkhathini namuhla ke siyafisa ukukhuluma nawe umlaleli ngezinto eziningi ezisenhlizweni yakho uthi uMkhathini mekhuleka uthi ukukhulekela nalaba abangasindisiwe ukuze balamukele lelizwi noma le vangeli lensindiso the good news that is the gospel of Jesus Christ izindaba ezimnandi zokuzalwa ukufa ukuvuka kukaKristu okuletha insindiso kithina Mkhathini ngiyafisa nje ukuthi as a start ngipick up la emkhulekeni wakho sineyinhlobo ezimbili zabantu ngokubona kwami asiqale ngaleyo bokuqala ukuthi abalamukeli lelizwi levangeli ngezizathu ezithileke ezinye zakhona umpostoli uPaul uthi indaba zevangeli ziwubula kulabo ababhubhayo ibaphi laba abangayamukeli insindiso beyishaya indiva makhulunywa njalo ngensindiso iwubula lento iwubula ngeindlela eziningi babeka izinto eziningi zokuthi kungani lento iwubula into yabelungu le into yamaJuda le akuyona into yaseAfrika le noma ngabe iziphi izizathu abayibekayo okusalayo ukuthi abayamukeli lento yensindiso abayamukeli lezindaba ezimnandi the good news ezivangeli lensindiso abantu bokuqala laba engifisa sikhulume nabo kepha kunalabo futhi abafana nami nawe Mkhathini esithi sesisindisiwe salamukela lelivangeli salinambitha sezwe ubumnandi balo ngisadla ubusha engibona kangathi izongihlupha lento mangayamukela manje ngiyayifisa yona kwenziwa izinto zamasiko lensi engengikwazi ukuyiphila maso se tertiary so yashada sekuneyingane iyapostponeka lento ihlala ipostponeka okusalayo ukuthi awulamukeli lelizwi
awulamkeli wena ke ongasindisiwe awulamkeli mhlambe ngezizathu ezibambekayo nezizwakalayo nezenza isense kuwena ngaleso sikhathi lezo okungezona izizathu ezimbi but the fact remains ukuthi awulamkeli lelizwe ebese icategory yesibili ilefana nami nawe siyaqhubeka nje siphilela impilo yethu sithole comfort yokuthi okusalayo ngisindisiwe izulu ngizolibona uNkulunkulu uthe mengisindisa wathi unginikeza ukuphila okunaphakade wanginikeza umoya engcwele ohlala kimina ngizophila vele nginaphakade ezulwini kona ngizongena sibe comfortable bese meloko lisifundisa lelizwi kungabi khona ukuguquka kithina hayi ngoba lisebenzi kithina but ngoba mina nawe asilamkeli we do not receive the word noma silamkela we do not receive it with meekness asilamkeli ngobumnene obenza ukuthi busiprophele busenze lobumnene sikwazi ukulenza njengoba liphuma kumdali ngithi sisazothatha abalaleli lapha ku 0861010300 bezobika noma ngabe yini okusenhlizweni yabo nalapha ku 0737091991 bezobhala bethumela ama text messages nama voice notes ngaphambi koba sikwenze konke lokho ngithi asithathe lento ngoba umkhuleko wakho ubaluleke kakhulu kepha naku ke omunye umlayezo ngicabanga ukuthi uyaphuthuma ubuya lapha ku anonymous uthi anonymous greetings Barut yabona masuthi Murut sobuyahamba anonymous useyaziceba ke lo uthi ngithanda ukuthatha leli thuba ngifisele usisibusi Ngwane happy birthday uyazala namhla akuve isibusiso emzimbeni kaKristu. I hope she enjoyed her day lapho ekhona. Ngicela umculele happy birthday Murut wangibela osho wena baba because uthi ucela uculele usisibusi happy birthday uthi akayifuni lento engiyenzayo. Hence I am anonymous. Sikuzwile anonymous ubaba because usaclear ithroat yakhe. Asithathe nawo umoya sawubona sakwamukele moyena. Baba uNkosi ubaba uKhoza ubaba uMhlongo nethimba lonke le Sound Doctrine Hub siyanibingelela baba kumhlakanani na 2025 egameni lenkosi uJesu amen. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu mfokamyeni mfokamyeni usemncane wena usemusha angeke ngikunikeze ithuba lokuthi uPaul kusenhlizweni yakho namuhla singadlulanga la mina nawe nobaba Khoza soculela usisibusi happy birthday sobathathu cabanga ukuthi kuyisibusiso singakanani nje usisibusi Ezra wena siholwa wena ucula happy birthday baba umyeni kulungile baba akunankinga ngoba usuku oluspecial kusisibusi usuku oluhle futhi lokuzalwa ngoba phela usuku lokuzalwa lisho ukufika nejeni yokuqala komuntu ukuphila emhlabeni angiqaleke ngiculeke baba ngazi noma ngizwakala kahle uzwakala kahle impela sokujoyina thina nomkhathini ake sithi nje kusisibusi sithi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday Mfokamyeni, you must keep your day job. Nami ngayintshontsha nje komunye umsakazo engiyisho ngegama ngizwa ngipula ngathi okay ngiyalithanda keep your day job. Happy birthday sisibusi la ukhona uanonymous I'm sure ufile kuhleka la ikhona. Uthini inhliziyo yakho namuhla baba umyeni? Angishaya ngingqambela baba kuze ngizodedela abanye. Nginombuzo la baba enginesikhathi eside ngangifuna ukuphenduleka kuwona. Engike ngaphenduleka vele kaningana uma ngenze research ngihlala nabazalwane especially abefundisi la abalaziyo izwi lenkosi abasindisiwe egameni nasegazini lika Jesu. Usukhulumile ngayo wathi ukuyindlayela kancane kodwa ngicabanga ukuthi ngisazoyikhuluma kakhulu futhi nobaba uNkosi nobaba uKhoza leyo ukuthi ngisindisiwe ngingumzalwane
ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi kuhle lokho ngiyakholwa kodwa uthola ukuthi ngumzalwane othola ukuthi ukukholwa kwami kusenawo amaphutha uma ngithi amaphutha engibeke kanjena baba uthola ukuthi ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindiswe ngisemusha but kunezinto engisazenzayo ezingamthokozisa uNkulunkulu for example mhlambe nje ngisindisiwe kodwa angahlukani complete notshwala into efana nale kodwa ngumzalwane impela ngisindisiwe futhi ngiyamthanda uNkulunkulu mhlawumbe abanye akahlukani kahle hle nalento yokuthanda amantombazane kuningi ke baba amaphutha akenzeke kubazalwane umbuzo wami ukuze ngivale baba usekutheni lo muntu loyo okunento noma isono esisamehlula ekubene sindisiwe kholwa lo muntu umi kanjani phambi kwaNkulunkulu uyolibona nezulu uyongena nezulwini ngaphinde ngayiphendula ke futhi kodwa ke ngisazophendula baba nani ngendlela yeni ukuthi ngabheka izwi ukuthi izwi lona lithini kwabaseKorinte bokuqala chapter 3 uma uqala ku verse 12 elithi kepha uma umuntu akha phezulu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshe anenani nemithi notshani nenhlanga umsebenzi walo nalo uyakuvela obala ngokuba usuku liyokwadalula lokho okwambulwa ngomlilo nokuthi umsebenzi walo nalo unjani umlilo uqobo uyakuvivinya lokho uma umsebenzi womuntu awakhileyo kuso umi uyokwamkela umvuzo bese ngivala ngoverse 15 uma umsebenzi womuntu usha uyokulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube kungathi uphuma emlilweni ilokho baba ke okusangidida kancane ukuthi nali nezi libeka ngalendlela libeka ngayo ngabe lowo muntu othi usindisiwe uyakholwa futhi uyamthanda uJesu kodwa uthola ukuthi usenawo lo maphutha amancane lezo zinto azenza eceleni engamjabulisi noma engamthokozisa uNkulunkulu isimo salo mzalwane simi kanjani phambi kwaNkulunkulu ngiyabonga egameni leNkosi Sibonga kakhulu baba Umyeni umbuzo wakho is loaded unezinto eziningi unama aspects amaningi ikakhulukazi lelo verse osiquotele lona wasifundela lona likaMpostoli uPaul lapha encwadini yabaseKorinte lisho izinto eziningi kwi context eningana noma ehlukile kepha lokho ngizokudedela kubaba ukhoza mhlamba angiqale ngokuthi baba Umyeni nabo bonke abalalele umuntu uma ezalwa uzalwa kabusha ekuzalweni kabusha komuntu kusho ukuthi uzele kokuqala ngokwenyama usho njalo uKristu ekhuluma no Nicodemus lapha ku chapter 3 verse 5 futhi umuntu kumele azale ngokwamanzi okwesibili azale ngokomoya ebese athi ku verse 6 inyama inikeza birth to life to flesh ebese umoya unikeza birth to umoya umuntu ezalwa kabusha inyama yakhe ayizalwa kabusha inyama yomuntu ayizalwa kabusha umphefumulo womuntu ozalwa kabusha uma inyama ibe used to idakamizwa kusenganzeka kakhulu inyama ithi feed me uma ngabe inyama izinikele kakhulu ocansini inyama will keep saying feed me because yona ayisindisiwe umphefumulo osindiswayo umoya wakho umphefumulo wakho osindiswayo ozothi ke ngomoya oyingcwele kaNkuluNkulu inyama isempini nomphefumulo ebese umoya ingcwele uwona onikeza umphefumulo ukuthi uyinqobe inyama ngiyafisa ukuthi ngikwenze lokho asingakuthathi ukuthi umuntu usesindisiwe nenyama isisindisiwe all of a sudden bakhona uNkulunkulu abenzela umusa umuntu bebhema edakwa enza yonke lento mhla asindiswa ayeke completely leyo nto leyo akunjalo ebantwini abaningi because lento yokusindiswa yebo uyisidalwa esisha ngokukamoya but impi inkulu enyameni yakho nasemphefumulweni wakho umoya engcweleke ilafika kadlala indima yokuthi uthi masoyibheka lento uNkulunkulu akuphe unembeza
oba convicted mezwa, you have a God consciousness econvictayo mase kufanele wenze into ephambene nezwi ebese uthi njengomuntu osindisiwe angikwazi ukuqhubeka ngiyenze lento ngithi ngindlalele ngaloko oqala ubaba ukhoza uzobese engena kuma details nama specifics wayo lento asinga expect just umuntu usindisiwe bese si expect ukuthi act a holy you know sengcwele umphefumulo ongcwele inyama isafanele ilungisiswe ayinqobe inyama inqobe isono ingakwe incwadi kaJohane wokuqala 1 John ithi uma uthawona sono ukukhuluma abhalela abantu abasindisiwe uthi uma uthawona sono ungumqambi imanga neqiniso likaNkulunkulu alikho kuwena ngoba usengapha kwethuna usazogileka usazokhubeka wone umusa kaNkulunkulu yila ungena khona. But asikhumbule futhi ukuthi umusa kaNkulunkulu the more kwenzeka isono is the more wonder but awusinikezi freedom ne license ukuthi isono. Apostle Paul uthi ngabe singakwenza kanjani lo shall I go on sinning aphendule very strong athi over my dead body make NATO ngesigreek uthi ngeke angikwazi ila umoya engcwele ngena khona ke ebese eyinqoba lempi yenyama nomoya ekuwena mkhathini. Ngicabanga ukuthi balekile ukuthi singabaduduzi abantu abangasiwa amakholwa kwangempela kodwa abayibandakanya nebandla kodwa futhi amakholwa ngempela singawaphushi to despair. So ilezo zinto ezimbili engicathi balele uyigade masiphendula umbuzo nje. Mangithi singabaduduza abantu abangena amakholwa ngempela ngoba babonakala ngokungasuka ezonweni zabo. Uthi uPaul kwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 9 kanti anazi yini ukuthi ababi abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na ningayengeki ngokuba izifebe echaza abantu aba sexually immoral noma amadoda noma besifazana abaphila ezonweni zokucansi abakhonza izithombe iphingi abahlobongayo abaphangi abalalanayo ngobulilo obufanayo amasela abanomona idakwa abathuka inhlamba nabaphangi abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Bese sikuvesi 11 abanye beni babenjalo kodwa senahlanzwa nangcweliswa nalungisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Ngakho umuntu osindisiwe kufanele akwazi ukukhuluma ngalezi zinto in the past tense. Abanye benu nani nje kodwa senahlanzwa senagezwa. So ke umuntu osindisiwe kuyafanele ukuthi lube khona ushintsho empilweni yakhe. Iyona indlela ukubonakala ngayo ukuthi umuntu usindisiwe kwangempela. Kodwa ke in the same breath asikhulumi la ngeperfection. Izwi likaNkulunkulu liyasicacisela uke wakhotha umfundisi laphana u1 John ukhothiwe na ku chapter 1 mangifunda kodwa u chapter 2 uverse 1 bantwana bami nginilobela lokhu ukuze ningoni. Izwi likaNkulunkulu silibhalela ubuNkulunkulu akafuni sone ufuna senze njengoba ebesho kwabaseKorinte sishiye leziyazono ngemumva zibe kwi-past tense kuthiwe sasinje yana asenje yamanje. So ke uthi uyasibhalela ukuze sifunde ukungoni. Kepha uma umuntu ona nansi indaba sisakhona isono esisalayo umuntu noma sesindisiwe uma kwenzeka sona sinommeli osimela kuyise uJesu Kristu olungileyo yena uyinhlawulo ngenxa yezono zethu kungezona nje ezethu kuphela kodwa nangenxa yezezwe lonke. So ke makwenzeka wona ulingeka uhluleka ungabi indispair ungabe usuphonsa ithawula uthi kushuthi ayikho insindiso kuwena umuntu obheke esihogweni. No, sinommeli uJesu Kristu osinxuselayo ukuze izono zethu ixolele ulungile uthembekile ukusixolela izono zethu kodwa akafuni siqhubeke sone. And mawusindiswe ngempela uyakubona ukukhula empilweni yakho uyayibona ipattern yokuya ngokuya uba ngcono uya ngokuya uyinqoba izinto noma kwenze kuwe kodwa akusafani nendlela kwakuyona ekuqaleni sekunempi kuwena awuhlala unethezeke nje ezonweni. Asikwamukele moyeni nawe sawubona. Ayibonge inkosi. Bamajola. Nkosiyami ninjani? Siphilile bamajola njani nina? Ngikhona yazi bengithi ngizoshaya ibhesi phela
kunkosazana yami ubosi babethi sizokubheka baba Majola asingamncishi Majola befuna ukushaya ibass mina ngizoshaya isoprano ukhoze ngene ngethena sekudlulile bengizoshaya ibass ngekhathi ngicula mina Nkosazana ukuthi unkosazana kakhulu nkosazana unesandla esikhulu emsebenzini kaNkulunkulu uNkulunkulu ngiyambusise insuku ayiphilela amnike zona uNkulunkulu aphinda amnike futhi leminyaka eseyiphilela ayiphile aqhubeke nempilo uyingxenye yomsebenzi kaNkulunkulu uNkulunkulu asigcinele yena asibusisele yena ababaningi abantu abanjena mesikhuluma iqiniso abafana naye kakhulu emsebenzini kaNkulunkulu ngifisa nje ukuthi uNkulunkulu ambusise kube kuhle konke adle ikhekhe ngenjabulo nangentokozo namasisi kube mnandi siyabonga kakhulu Nkosi yami egameni lika Jesu siyambongela baba Majola siyambongela makulosibusi engicabanga ukuthi uyena uyayidinga kakhulu le inkulumo lezi ezizwakala emoyeni ngobe umsebenzi umthethe wamlahla kude le nomndeni so ngiyacabanga ukuthi uyedwa namuhla kepha ubaba Majola no baba umyeni mabenza kanje uzizwe semndenini impela engekho kude nomndeni wakhe kakhulu bakithi kakhulu uNkulunkulu nje asiqinele yena kakhulu yena impela baba lo mazi impela nje abanye nje benza le yasephayise ufuna ukukhuluma khulu emoyeni kodwa nje nkosana isandla sakhe sesibusise sikhulu kabi uNkulunkulu asibusisele yena asiqinele yena baba kakhulu siyabonga baba Majola kuzoba njalo inkosi ngibusise ngigcina ngifuna uPaula nje ngilalele namhlanje lembuzo kamyeni saye ngilalele kahle impendulo yakho egameni lika Jesu siyabonga baba Majola siyabonga baba Majola asithathe na omunye uthi sanibona baba uNkosi no baba uKhoza kulenyanga ngifunda incwadi kaExodus ngibe sengifika ku chapter 24 uverse 9 ukuya ku verse 11 lithi izwi lenkosi lamadoda abalwayo ambona uNkulunkulu kaIsrayeli ngibuza ngoba izwi lenkosi lithi akekho umuntu obona uNkulunkulu aphile leli verse lingabe lichaza ukuthini ngiyabonga befundisa kayisho ukuthi ubanike lo mkhathini la funda khona ku Exodus 24 uverse 9 kuya 11 uNkulunkulu ubiza uMose noAaroni bese biza nabaholi bakwaIsrael babe bawu70 ngalesi sikhathi athi abakhuphukela entabeni bese babona inkazimulo kaNkulunkulu uma ibhala uMose la Exodus uthi bambona uNkulunkulu kuyiqiniso ukuthi akekho umbona uNkulunkulu aphile kodwa uNkulunkulu benayo indlela yokuyiveza hayi ngokucace bha kodwa aveza inkazimulo yakhe isikhathi esiningi wayijayele ukuveza into esawukhanya athi umuntu mayibuka abona ukukhanya kwezinye ikhathi wayiveza umlilo yamkhumbula uMose ebona isihlahla esivuthayo kwezinye ikhathi babone ifu lingena for example lapha kwiTabernacle so ke uNkulunkulu benazi izinto zokuveza inkazimulo yakhe kwezinye ikhathi entabeni kusho umbani omkhulu kube nefe lemnyama elibathusayo so yebo ababonanga ubuso bukaNkulunkulu ngqo uzokhumbula even nanoMose imbala umemncenga uNkulunkulu efuna ukumbona uthi uNkulunkulu ngizodlula phambi kwakho ubone ingemumva ngoba akekho ongakwazi ukungibona bese yaphila so makuthiwa bambonela uNkulunkulu it simply means babona inkazimulo kaNkulunkulu kwaba nendlela ayiveza ngayo in fact uma uzofunda uverse 10 uyabona kuthiwa la ngasenyaweni zakhe kwaba no pavement ongathi itshe lesafara li-clear ngendlela engajwayelekile kubona lithi amatshe asezulwini lawa kodwa ngeke bathi sambone nonwelo nje enekhala elinje ngoba akekho umbona kanjalo uNkulunkulu bese yaphila babona nje inkazimulo yakhe ukukhanya nezinto ezithize uNkulunkulu asuke eyirepresenta ngazo kunalensizwa eyagcina iphuka inyonga mkhathini nayo in the same context eyathi ngibambene noSimakade kepha ngisaphila akabonanga ubuso bakhe ubuso nobuso wayibonela indoda nje abambene nayo
kwacaca ukuthi le ndoda iwuNkulunkulu eyiveza ngeindlela eziningi emkhathini ngalendlela oyibeka ngayo. Good evening Bamnkosi and Babkhoza, kuyintokozo ukubuye sibonane sihlanganyele kwezombuso wasezulwini. Sesilungele uhlelo noAndile nondodakazi streaming from Erod University kusho Pearl Ganzimande ebese sesimzwile lo asithathe nango simuze ukuthi yena uthini. Sawubona, siyakwamukela emoyeni. Ngiyabingelela kobaba studio, ngiyathemba nibe nesandele enhle. Ngicela ukubuza, ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe. So umntwana wami like ngakayiqedi inyanga, so silele ebusuku wambozwa ublanket. So kwakhona ivoice nami ngilele, kwakhona ivoice ethi vuka, and then ngavuka like engathi asaphefumuli, ngamthatha ngamshake ngathandaza, and then waba right. So ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini lokho, leyo voice yayivela kuphi, ngaphawula mthini ngalokho. Nango ubani lo u-Angel kaShobetho uthi shalom bafundisi bami, nginilalele ave ngibusiseka ngeyimfundiso nisifundisa zona. uNkulunkulu angigcine nje bafundisi bami, siyanthanda kakhulu kusho u-Angel kaShobethe. Nangumunye ujabulile naye uthumela emoji, angazi ukuthi emoji ngini kodwa nina niyazi. Sikwamukele nawe emoyeni Sawubona. Ngiyabingelela emakhehleni kuyiVuma FM. Sesebancane kabi thina. Ngikhathini nje muhle noma ungambheka lapha ku voicemail ku Facebook usemuhle nje, musha nje impela. Nami intshebe imhlophe kodwa ngilona ikhehla. Asikwamukele emoyeni Sawubona. Sawubona. Unovalo lo mhlawumbe uthuselo ofuna amakhehla. Aningawasabisi phela abalaleli. Sithathe nangomunye uthi sawubona Babkhoza. No lo bese simthathile lo mkhathini. Ukhona lo mkhathini okhalayo osewucishile kodwa imessage yakhe sizobuyela kuyena ngiyacabanga. Nangu Khayelihle kaMthimkhulu. Uthi greeting my dear pastors. Khayelihle kaMthimkhulu and the family is listening in Newlands West. Thank you and keep up the good work of teaching the pure and sound doctrine. Kukhona nje ngalo mama kaMthimkhulu mkhathini. Pastor B Undlovu uthi amen lapho. Pastor Didi and Pastor P Khoza sikhona ufanele ukuhamba phambili kwabantu ngesolekiyo. Ufanele ukuhamba phambi kwabantu ngasolekiyo. Amen. Sikhona live sinibuka bukhoma khona la estation iVuma FM Sound Doctrine Hub. Umoga Mthwa uthi super grateful ngefundiso ezakhayo bafundisi bami, streaming all the way from the Western Cape. Siyabonga mo thank you so much for tuning in from that far. Umamo bonge maphumulo kanene uthi amen bafundisi bami, sesikhona no baba umaphumulo sinilalele la eNanda kuyintokozo kuba nani sibonga umusa weNkosi uJesu Kristu. Into enhle emkhathini ukuthi umndeni wonke ulalele. Mazazet lapha eSmero Mgundlovu uthi amen bafundisi bami, nginilalele ngiyanthanda kakhulu. Saze sasihle isihloko senu bo namhlanje siyangifundisa kakhulu. Uthi glory to Jesus. Kusho yena umthwa umuntu umthwa to glory to Jesus. Sibonga osimelayo imihla ngemihla. Ayanda kacabana uthi amen bafundisi bami, siyabonga uNkulunkulu ngani nezimfundiso ezisakhayo. Siyamnxusa sinikhulekela anigcine esandleni sakhe somusa. Niyasondla
ngezwi lakhe kushabalalele emkhathini. Nawe ke lapha ekhaya ungenza njalo lapha ku 073 709 1991 noma ku 086 10 300. Mkhathini besisabheka lapha incwadi kaJakobe ethi lelizwi kumele silamkele emkhathini ngomoya omnene. Sithini kubalaleli ngalokho. Ngiqale ngimphendule udalo obuza ngezwi alizwayo ebusuku lamsiza ukuthi ingane ingalimali. Ngathi mina bonga uNkulunkulu ngalokho. Ngoba kwaba nomphumela omuhle noma ingabe kwakuyizwi eliqhamukapi noma ingabe uNkulunkulu ayisebenziseni uNkulunkulu owenzelana umusa onjalo. Bese ukunikeza uNkulunkulu udumo ngaleso sehlo esihle akwenze ukuthi ke usondele kuNkulunkulu ngeindlela azambulile uNkulunkulu. Uzambule eBhayibhelini kwiTestament elisho uNkulunkulu wathumela indodana yakhe uJesu Kristu ukuthi izosifundisa ngaye nendlela yokuthi sazane naye sikwazi ukumphilela. Ngakho lokho kwenzeka akwenze wenze kanjalo, akwenzeke umfuna uNkulunkulu, ufuna insindiso, ufuna ukumazi, ukwazi izwi lakhe, ungabusalinda ke ukuzwa amanye amazwi ngoba akujwayelekile impela ukuthi uNkulunkulu akhulume kanjalo. Kodwa lokho okwenzeka uNkulunkulu phela akukho angeke kwenze ukuthi akekho kuyihabit yokunyenyezela abantu izinto ezindlebeni. Indlela ajwayele ukukhuluma ngayo uNkulunkulu ingeBhayibheli leli asibhalele lona. Ngakho ke akwenze ufuna ukusondela kuyena, ufuna ukumazi, uthola ibandla elithanda iqiniso elilontuzayo elifundisa ngoNkulunkulu. Kodwa uma lelozi lizokwenza bese ulangazelela amanye amazwi ugcine uyobheka ugogo nomkhulu osewashona kuyovela ukuthi bekungasiyo uNkulunkulu obekwenza leyo nto kodwa imoya efuna ukukudukisa. Kuyenzeka ikusize kanti ifuna ukususa kuNkulunkulu, wena sondela kuNkulunkulu ngenxa leso sehlakalo. Sanibona bafundisi, ngiphume ebudlelaneni ngoba lingilahla izwi ngabiyela kuJesu. Kepha wabuye wazoncenga ngabiyela kuyena. Ngaphinde ngangena esonweni. Manje ngizwa ngilahlekile futhi ngehlukene noJesu. Ngicela iseluleko ukuthi ngiphume kanjani futhi ngisaba ukuthi uzokwenza okubi uma ngimshiya. Lokho kubi uma ngimshiya angikuzwa kahle emkhathini ukuthi ngabe ububi bokuthi uzothi uyamshiya bese uvuka idlobane lo uyamlimaza noma uzomshiya bese uyazibulala yena noma uyayilimaza yena. Angizwa kahle le ukuthi uma ephuma uzokwenza njani. Kepha ke asimlekelele emkhathini. Ngoba ubudlelwano uyabazi ukuthi buyisono, kumele ukuthi aphume kubona amethemba uNkulunkulu. Awusoze wenze iphutha ma ubalekela isono. Izwi laNkulunkulu liyasiyela kakhulu ngoba njengoba ubudlelwano beyisono I'm assuming ukuthi akushadiwe kodwa kube nokulalana kuleso simo. Kwaba seKorinte bokuqala chapter 3 mawufunda nje wehla na ichapter uzobona ukuthi uNkulunkulu uyakuhlaba impela indaba yokuphila ezonweni zokucansi. Usifundisa ngokuthi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu, umoya kaNkulunkulu uhlala kuthina and akufanele ke sithathe ithempeli likaNkulunkulu silenze ingxenye yokonakala kokucansi, okuchaza ukuyocansini ungashadile. Kumele ke umshiye uqunga isibindi umshiye. Uma kukhona azokwenza kuphakathi kwakhe noNkulunkulu, wena ukwazi ukumsiza umuntu ngokuxabana noNkulunkulu, akusindlela ukumsiza leyo muntu, kodwa umsiza umuntu ngokuthembeka kuNkulunkulu, ugcina izwi likaNkulunkulu, ngokwenza njalo umbekela isibonelo naye sokuthi asondele enkosini. Ngokuqhubeka ube naye ubuthi wena uyamazi uNkulunkulu, uyamshushuzela ebuthongweni bakhe obheke esihogweni. Ayikho into eyenza kube nzima kumuntu ukuthi aphenduke njengokuganga nomuntu othi usindisiwe. Uthi uyakholwa wena kodwa uyisihibe ekukholweni kwakhe. Ngakho imshiye
umchazele nje konke ukuthi ngenxa yani uNkulunkulu utheni kuwena ngalesono ufuna ukuphilela uNkulunkulu uyamgqugquzela naye ukuthi aphenduke bese ke konke okunye ukushiyela enkosini. Asikwamukele nawe sawubona. Sanibona kwevuma, sicela ukubuza ukuthi kuchaza ukuthini ukuphupha umuntu wesilisa ekunikeza ingane ekhalayo. Asichaza amaphupho thina. I think ukhuluma ngophupho mangimuzwa kahle. Izwi lenkosi aliphuphi. Lisobala nje libhalwe phansi. Asikwamukele emoyeni nawe sawubona. Sakamukela sawubona. Kakhulu imfundiso zenu befundisi bami nanokuthi uNkulunkulu usanigcinile usigcinele nina uba nizeni iqhube imfundiso yezwi likaNkulunkulu. Sibonga kakhulu ke inkosi sasigcinile lathi ngala eshowe hayi umusa kaNkulunkulu usephezulu kwethu inkazimulo yakhe isasilondile namanje. Ngibonga kakhulu bafundisi bami ubaba uMdletshe lo la eshowe oyaya ngisemasundwini. Ngiyabonga. Amen. Amen Msindaze. Hawu ngiyajabula ukulizwa lelo phimbo lika Msindaze. Senginesikhashana ngingalizwa ukuba nezinkinga nezingcingo baba Msindaze lapha. Ayibonge bazalwane bengisacela ukubuza ngiye ngizwe kuthiwa uma usukholwa awuguli ngoba usunguNkulunkulu. Wake wezwa yini kuthiwa uyagula yena? Imina uZwide eMlazi. Mzwide angihleki ngoba ngihleka wena mfethu. Ngihleka lento ngoba ilelo vangeli elishunyayeza befundisa abaningi namuhla ileli ngesingisi silibiza ihealth, wealth and prosperity gospel. Ukuthi maso noJesu awungeke uzugule wena. Ukube kunjalo ngabe nje abazalwana abangcwabi ngabe nje esontweni labantu abasindisiwe nje angcwatshwa bonke ngabe uJesu ufika abalande ngenye indlela. Ilevangeli lokunqakisa izinto lele emkhathini ukuthi usunguNkulunkulu, you are gods. Siyalazi ke lelo verse lele setshenziswa kakhulu ukuthi uNkulunkulu uthi thina sesoNkulunkulu abancane. Ingake ebuza lo mbuzo ukuthi uke wambona yena uNkulunkulu egula yini or uke wenza ukuthi uNkulunkulu uyagula. Kodwa ke uzomphendula mkhathini asithathe nangu umunye. Ngibingelele bobaba bami enkosini, ngicela ukubuza ukuthi umntwana kaNkulunkulu osindisiwe angazihlanganisa yini ngokomshado nomuntu oyiMuslim from uMamgumede eDandi umntwana kaNkulunkulu. Uzokuphendula naye umkhathini la ngiyacabanga uzokuhambisa lapha ku 2 Corinthians ozoyichaza kahle u 2 Corinthians I think chapter 6 lapha from verse 14 oyibeka icace. Mina angibeke kanje nje ngizoyicacisa nje. U-Allah wakwiQuran ngikusho lokho ngesibindi. Abangaziyo bayazi ukuthi ngiyalifunda iQuran impela. U-Allah weQuran akuyena lo uNkulunkulu weBhayibheli. Ngikusho nje kucace lokho. U-Allah weQuran akuyena lo uNkulunkulu oseBhayibhelini lelami esilifunda nawe elinencwadi ezu66. Ngikusho lokho ngokwesibindi ngoba lezinto ezishiwo u-Allah weQuran atshela abantu abamlandelayo njengalabo bama-Muslims zihluke kakhulu, esikhathini esiningi ziphambene nezinto ezishiwo uNkulunkulu waseBhayibhelini. So uNkulunkulu waseBhayibhelini ukhuluma ngensindiso eza ngoKristu, uKristu oNkulunkulu olingana noNkulunkulu, obuNkulunkulu bukaNkulunkulu buphelelisiwe kubona. U-Allah wama-Muslim uthi akunjalo, uthi uJesu nje umprofeti omkhulu akayena uNkulunkulu. Futhi uJesu wazalwa akadalanga njengokusho kukaJohn. Ziningi izinto engayibala
kuyoba itopic yangolunye usuku kodwa nje engingakusho ukucaca ukuthi lo Allah wama-Muslim okuyi-Quran akuyena uNkulunkulu weBhayibheli, bakhuluma izinto ezimbili ezihlukile. Mhlambe lo munye wama-Muslim unezulu lakhe angazi ama-Quran ama-Muslim angayiphendulela ebese ke lo uNkulunkulu waseBhayibhelini lapha ku2 Corinthians chapter 6 mengaphosisa uverse 14 wehle njalo uthi mani ngaboshelwa jokweni linye nabangasindisiwe. So ama-Muslims akasindisiwe, afana nje nawo wonke umuntu ongasindisiwe. So balekelana kude nalo muntu loyo, ungacabanga futhi kwangena ebudlelwaneni naye ngaleke komshado, but wazi ukuthi anikhonza uNkulunkulu ofanayo. Ngikathini ngicela ukudlula kulo mfundisi wamaphupho baningi abantu abahlupha lento. Ngicela ukubayala abantu bakithi ukuthi bangahleze befuna iminingi emaphusheni, noma sasake sabakhona isikhathi uNkulunkulu ayikhuluma ngamaphupho nabanye abantu sadlula leso sikhathi. Kulezi insuku incwadi yamaHebheru yasitshela ukuthi wakhuluma ngendodana yakhe wasibhalela nezwi lakhe. Kaningi nje amaphupho ayenzeka kuyona wonke umuntu ngoba ingqondo yethu injalo. Masilala thina iyaqhubeka isebenze bese uyaphupha. Isikhathi sinuphupha ngezinto sokuyicabanga suke isenhlizweni yakho, mhlawumbe ulangazelela ingane ucabanga ngazo bese uyayiphupha. Ngiyakhumbula nje mfundisi ngabuka imovie yeinyoka, le inyoka ezidla abantu ama-anaconda. Ngangiyiphupha zingijaha kakhulukazi mangilala ngibheke phezulu mangiphambanisa inyawo kungabalekeki. Uyabona kwenzeka lokho kusengqondweni zakhe. Abantu bakithi abangahlezi becinga iminingi emaphusheni. Phambanisela inyawo. Uma unenkinga esiswini, indigestion, uphuphe kambi, akube into esingayinaka ngako. Lawa wayivela kuNkulunkulu ayicaciswe. uNkulunkulu enze bazi ukuthi usho ukuthini ngawo. Bengifuna ukudlula nje lapha, siyekeni bangcwele indaba yokunaka amaphupho, asifundeni izwi likaNkulunkulu. Bese leyo kugula mfundisi, siyagula njengabazalwane. uNkulunkulu uyakuvumela lokho. And in fact kunezinto eziwesa ayivumelayo njengokufa, njengoba kadushu babenqunywa ngisho amakhanda abazalwane beshiswa ngomlilo. uNkulunkulu ekuvumela ukugula ke akusinto enkulu kunalokho. Malithi ku-Isaya wayithwala izifo zethu. Yebo zisazolashwa zonke izifo zethu, sisazonikwa imizimba emisha, kodwa akabi ileso sikhathi kwamanje. Asikakhazimuliswa kuyokwenzeka uma uJesu ebuya. Kwamanje sizohlupheka sibe lisize emhlabeni njengabantu bonke, sometimes worse than abantu bonke. Uyambona uPaul eshiya omunye umzalwane emilethu egula, umpostoli uPaul, ngoba nasi isiphiwo sokuphilisa abagulayo. Kwakuyisikhathi sabapostoli sokufakazela ukubhala kwezwi likaNkulunkulu, sabuyisa inyamalalo. Ubona ngisho noPaul imbala eshiya umuntu egula engamphilisi ngoba bekungasiyi into yokuthi sesiyohleze kunjalo. Bese ke yokushada neMuslim ayivumelekile impela ezweni likaNkulunkulu. 1 Corinthians 7 uverse 39, umfazi uboshiwe ngesikhathi indoda yakhe isaphila, kodwa uma isifile ukhululekile angendela nakubani ngokuthanda kwakhe, angayikhethela nombani athanda ukushada naye kuphela ukuba lokho kube senkosini. Umuntu angashada nombani athanda ukushada naye kodwa kube umuntu osenkosini, meaning umuntu osindisiwe, izono zakhe iqolela, uzelwe kabusha, wamkelisiwe umoya ongcwele, uyikholwa elaziwayo elisebenzela uNkulunkulu, akufuniselwa. Hayi ukuthi ukhonza nanoma ikiphi inkolo, kodwa umuntu osenkosini uJesu Kristu. Umzalwane ushada nomunye umzalwane kuphela. Usibu Kadladla uthi, I greet you all in Jesus Christ's name. I love Sound Doctrine Hub every Sunday. Matthew 19 verse 21, ngicela ningicacisela ngaleli verse bafundisi. Thanks in advance kusho uSibu Kadladla. Matthew chapter 19 verse 28. Mhlambe ngakuhle emkhathini simfunde ukuze nalo umlaleli obengalazi leli verse kusho ukuthi lisho ukuthini. Kepha we can do that in just 1 minute emkhathini. U19 uMathewu uverse 28 uJesu wathi kuba ngiqinisile ngithi kini nina eningilandelayo ezweni elisha lapho indodana yomuntu isihlezi esihlalweni senkazimulo yayo, nani niyahlala ehlalweni zobukhosi ezili12 ezo12 nehlulele izizwe ezili12 zakwaIsrayeli. Cathi uJesu ukhuluma ngesikhathi sokubuya kwakhe, specifically lesi sesibiza
nge-millennial kingdom uJesu uzobuya bese kuba neminyaka e1000 ebusa emhlabeni ngaphambi kokuthi uSathane aphinde adedelwe beboshiwe lapho mayidedelwa bese umhlaba uyabhujiswa sakhela umhlaba omusha. Kodwa ngaleso sikhathi uJesu ubathembisa laba abafundi bakhe ukuthi bayobe sebevusiwe ekufeni vele njengoba befile manje bayovuswa bazalwa uJesu ebuya bese bebusa kanye naye. Izizwe zaka-Israyeli ziyobe isakhona okuyobe kubuswa phezukwazo ngaleso sikhathi ingakaqedwa yonke into ngaphambi kokuthi singene emhlabeni omusha nezulu elisha. uJesu uyobusa from eJerusalem and then abafundi bakhe laba bawu12 uyobanikeza leli dumela lokubusa kanye naye nathi njengabazalwane siyobe sikhona lapho embusweni kaKristu phezulu komhlaba. Asibeke inhliziyo zethu kuleso sithembiso esinikeza uKristu ukuthi mhla ebuya establish umbuso kaNkulunkulu la emhlabeni nathi siyobusa kanye naye ukugcwalisela izwi lakhe lokuthi we are heirs and co-heirs with Jesus Christ our Lord. Sekufike leso sikhathi esihlukanisa nawe kusuka manje soze sihlangane futhi ngaleli sonto elizayo. uNkulunkulu akakubusise asikushiwe asikushiya nalizwi elithi funda phela ukuyifundela iBhayibheli. Ngokwenze njalo ayisona students kaMkhathini noNkosi kepha students kaMoyingcwele Qolwaso. uNkulunkulu akakubusise. Sibonane nawe ngesonto elizayo.